Sanibonani. Ngizongibingelela abantu base-Eastern Cape ngoba ngiyabathanda. Khona i-Eastern Cape apha. Ngicela ukuyibona kalokhu. Ngizama nikunetha. Tela sikhona. Ngiyanithanda nyani lapha e-Eastern Cape. December nje ngifuna ukuzonibona. Okwamanje senginayo igiga yodwa yase-Eastern Cape ngoDecember. Ngifuna ukuthi ngingena amanye. Ngiyanithanda i-Eastern Cape. Ngiphatha kahle. Nami ngakho ngiphatha kahle. Yo. Kule weekend ngiperforma Cosmo City. Umuntu oseduze neCosmo City asondela. Ingoma yakho lokuyirepeat. Ngiyabonga mfowethu. Le ngoma kumele ihambe ngenkani bafowethu. Obongakazi ukuthi uzokepile ingoma entsha. Ihloko sakho nasithi lalela featuring Basi. Bese kuba yenye ethi Sisoka featuring uShenga wasehlala Nkosi uPrince Bikela bafowethu. Sisebenze kakhulu ke nje ngesikhandla. Sisebenzela abantu abasithandayo. Nangempela ke noma kube kwathi kuba nezinkinga noma kube ngathi nezinkinga nje ekhona kodwa nje hayi kanti walo shopela ngasigqoko isibongo ukuthi lapha le shanga le product yakhe shathi ke nyo kahle ngifisa ngathi ingoma yethu ngihamba kakhulu ngiyabona ukuthi abantu bayayithakasela bayathokozela so kubalekile ngakhohlwa ukuthi ngihlala ngirepeat nami ngizohlala la ku repeat elokhu ishilo lento le ngiyapostwa kwenziwa ama video siyathekana siyayini bayini duet yini nami ngiyakomenta ngiyalike ama video enu ngiyaniposta ku story sami yabo kuba mnandi kanje mina ngiyanithanda ke ngilutho ngaphandle kwenu ngoba ngila ngikhona kungenxa yenu yabo ingakho wena ngelinye ibhandi la manje utholile ibhandi imsezana futhi yini ingakho ke mina ke ngiyena ize nibone ngitshela umuntu nje phansi right hayi ukuthi kodwa phela ukuthi ukuthula kwami ngithula njalo na ima ngizela ngobuso ayi nami ngiza ngabo ubuso awuspost thina ngiyanipost yazi akekho umuntu engamposting ngiyanipost inkinga uma ngitheganga ngikhona uku-add lapha ku story so uma uthegile ngivula ngithi add ku story ngiyacomment yabo mina ngeke ngize ngisale ngibukela abantu benza ama video ngengoma zami bese ngiyathula yabo angikhombisa ukujabula ngikhombisa ukubonga that's why ngizama ngayo indlela ukuthi wonke umuntu ongenzela i-video ngiyacomment evideni yakhe yabo ngiyacomment yabo nibaningi kakhulu ngeke ngize ngiqede kodwa nje abaningi abantu ngikhona cha uyakwazi ukuphila nabantu ngiyabonga ngoba nami abantu ngiphila ngabo so kufanele ukuthi ngiphele ngabantu lokho kubalekile kimi bese ngenza la kubantu besifazane nabantu besifazane bafowethu ngixolele ngiyababona abafowethu abakwethu siphila sihlezi nabo kodwa nje abantu besifazane angifuni Nkosi yami angifuni lutho ngabo yazi angifuni umuntu wesifazane angifuni ngaye angifuni
banothando laba bantu laba sikhulile izingaka nje yibo sahlala eziswini zabo 9 months yonke. So nje mina umuntu wesifazane angifuni ngawo, ngiyabathanda ngenhliziyo yami yonke futhi awusoze wathola mhlambe ethiwa ngihlukumeza umuntu wesifazane noma ngethe umuntu wesifazane. Kuyenzeka phela kodwa nje angeke uzuthola igama lami lingcoliseke ukuthi nawe ngikhuthuza nabantu besifazane thizeni uyakhala ukuthi umuntu wesifazane umshaya hit and run into kanjalo yabona. Ini cha angisuke futhi usomathuba, angiboni nje umuntu engithanda engikhonzile umlandeli wami ngisebenzisa lokho ukuthi ngoba ungikhonzile bese mina ngiyashela. Angikwenzi lokho, imbangela ukuthi ngingakwenzi ke lokho iyodwa. Uyabona abantu besifazane ake ngibekisela, ake ngithi bawu-10 yabo, bayakuthanda nabakubona bazoshutha bonke kuwena, and then wena bayi-group, and then wena bese ubona lo omuhle, engithi omuhle noma omthandayo, usuyamshela kodwa kade izokujabulela ngokuthi yena uwumlandeli, usuyamshela. Okay, evume ngoba ukukhonzile futhi umuntu umlandeli wakho usuke ekuthanda, but ngaye ngokuthi kodwa nje umlandeli wakho umuntu angeke ngithi usuke nawo 60% othando nje akanalo ngawe umuntu wesifazane. So ngithi mangichaza ngomfu wake ithi evume. So kule 10 le abantu besifazane bese ngithandana nalo, uyabo, bese ngilala naye, bese ngikhombisa ukuqhela kuyena because bengifuna into engiyifunayo. Mase bebuya futhi kimi lo uzotshela abangani bakhe ukuthi ayikhuthuza mina wadlala ngami, mhlawumbe le 5 le izomlalela, ngeke zimlalele izothi kahle uhlanyela ukukhuthuza wena bese kube le 5 le role 3 ithi ayichomo lo mfana odlala ngawe hayi cha bengiyazi yabuya nyanyisa. So kulama followers kade u10 uyabo esehlila sawu7 because long thandanile naye batshela abangani bakhe ukuthi ngidlale ngaye, okuyiqiniso lokho. So nalabangani labasho ukuthi lo mfana lona simthembe kangaka, yabo abasezi bo10 bezokujabulela bezoshutha ngenxa yani usomathuba, usebenzisa uba usomathuba udlala inkazi abantu, sekuza 7 sekusele 7, yabo. So iyona ke into engisaba abantu besifazane, abantu besifazane babephuma kuwe baphuma ngempela, yabo. Engakho ufuna ukuthi uqikelele ngoba nabo noma kubhedile kwenze njani mabethi bayalwa ngawe, bayalwa ngawe. So iyona ke into enza ukuthi ngingafuni ngabantu besifazane, ngiyabathanda kakhulu abafowethu abakwethu. Inkinga ke into ezwenza ukuthi kube lula ukufika ku100k nje eduzane, ikhona abafowethu ukusupportana, kwenziwa ama-video, use sound, ngiyakhomenta, ngiyaniposta nami noma singa WhatsApp, ku WhatsApp ngiyaniposta, uFacebook story sami ngiyaniposta, uTikTok ngiyani-add na ku story ngiyaniposta, yabo. Kamnandi siyithola nini ku Apple Music namanje, ayikazifike ku Apple Music, yazi wonke umuntu ukhala kanjalo. Angazi ngisazi ngicheck nabantu engisebenza nabo, bengithi ingene kuzo zonke indawo. We love you too much mkhaya, ngiyabonga ukhuthuza lo igama lami la ngempela ngokhethe kuhle wangobese sibongo idabu yenquthu esigodini sasemabulwane, yeah. Sicela ama-bookings ande uDecember cela ande. Saturday sobe sise Cosmo,
la emaboningi bese siya eCosmos City sibe sinonaleti o DJ Tira bani kambe lo munye sino nolokhunju bani nomunye sanibona bafowethu yaphila sikhona ubuza mhlawumbe ziyabekeka ngani izinto zeni lapha mhlawumbe ebondeni ya nesikhwama nje kodwa ngathi ngangibuyela sona lapha esitulo lapha ikhwama ya yebo sobe silapho noScotch Maphuma sobe sinabo eNyucastle uzoza eNyucastle ayiya okwamanje akukho eNyucastle ayikho booking ngisenayo nje manje wayengiziba mina Phephisa eCosmos City eCosmos City mawufuna inkinga sengikhohliwe igama lendawo but mawufuna ukubona kusel-Louis Cafe louis Cafe sho nangu bafuya sho uyibonile ipost mawufuna ukuyobona ipost ku-Facebook ngiyipostile lapha kuthi uzobe khona ngathi uDJ Tira ngimbonile unaledi ngimbonile uScotch Maphuma ngimbonile ya kutasha manjani ubani nje isithombe sethu lapha nomfowethu asikhanda sazida abane lapha ku Facebook ngibona isithombe lapha hayibo sebese edita shine ngokhisi madoda ayingeke kodwa uyangiziba hayi njengoba yethoma edita mfowethu bayedithile ingiduse kabi uyazi ngifonele ekhaya afonela ama-bodyguard kababa ama-bodyguard kababa wonake abantu abangajwayele kakhulu i-social media bangifonela athi ubani lwenze lesithombe ngithi ungasimthole lesithombe siposta abantu abaningi asikweze simthole izinto ezenzakalayo nje kwi-social media khululeke sekuthiwa kumele kufune lo muntu khawami sawubona mkhaya kunjani siyaphila angikhoni ngena namhlanje ukudlala ingoma ngoba ifoni ngene ngayo ku-live ayikho engiyiphethe ngabe ngidlalela ingoma sidlala so ngicela ukuthi sonke singene nje kuphi emafonini yethu sidlala sacela ukubuza isina how many viewers vele ingoma lethu ilalela sifuna ukubona ukuthi niyabheka nezinto awuphi uthi uyoyibheka wangitshela into okuyiyona kuqala wasopha ngizokuthika la khona into engizokupha yona into othi na how many viewers lapha ku-YouTube 7,000 7K ino 70K na 71K manyuso ade usheshe wayibona umanyuso othi ngimbona okay ngiyambona manyuso 71K angathi seniyakopelana mina I think mhlawumbe inawo lo na 60 or 65 kodwa wathi kuba 1K umkhuhlane khona uthi 72K ngathi ngiyamkholwa lo uthi 72 sanibona bunjani 126K hey siyofika nini lapho kodwa siyofika ngoba nikhona 10 million hayi ngithola nebhinqa phela na 11 million 70K 73.6K ya wena ngiyakholwa ke wena ngoba ngikholwa 70K 2K 72 uhamba nje wodwa khona lamanani ngapha esayidini yabalekile nawo hayi ngeke niyakophelana seniye nini ukuyibheka le ngoma njengoba senina 72
hayi angithembi hayi. Angithembi. Bafana. Yeah. Yeah, ngifuna ukulibhayi, ke libhayi ngithi. Lutho kuyabheda manje. Salibhayi. Isikhathi December kudakubi. Phela bengithi ngizolibhayi nje ngishiye noma 100 rand. Yiyo into esiyibalekela safuna ukubeka impahla ziyaphela impahla ethi siyayibeka impahla khona umuntu ozoyilanda straight manje. Hayi nikeke mfowethu ngoba Ubufuna ipiyona. le vele nokuyigqoka madoda enhle kakhulu. Invest. Yeah. Yeah. Ngiyazayi bafowethu. Aqale isinyela. Wala sazizoba right ngempela. Awukho okunye bhuti omdala. Sengibuyile. Alokho enyuka ama-viewers. Yabona ukuthi analo iqiniso. Kodwa uyangithanda kodwa udlala ngami lalela. Kodwa uyangithanda kodwa udlala ngami lalela. Hey wena lalela. Ngeke ngivume ukudlala wena mina lalela. Ngikunika uthando wena uyaliphula lalela. Inhliziyo yami uyayikhephula. Ngiyavuma umkhuhlane. Wena lalela. Ngeke ngivume ukudlala wena mina lalela thalilalela zohala. Ngajabula kakhulu bafethu, ngajabula sidlale nje imini yonke namhlanje bafowethu. Izicike icike umakhelwane. Icike umakhelwane. Nenhlanhla nje nokuyithola le jacket leyo ingasekho la. Ngathi uthi ngizotransfera kanjani? Asenze i-cellphone number. Lalela thani lalela. Ngisho ngixoke phela. 074 074 97 97 88 88 99 5. Ulahle istyle. Isidingo be. Yebo. Liphi ibhandi bhuti nalo emva kwami. Liphi? Khomnto ilibuzana. Yase qhuma ngayo emhlophe. Limali. Oh, kula Eqala olibona. Liyi 650. Awayikheje inamba yami, awayikheje khona ukuthi ngitshothe inamba yami la ku live. Ngoba ngiyibiza la kuwe. Awayikheje. Cishe. Oh, ngabe ngeke ngilale ama message amangaka. Gcina i-WhatsApp iblockeka nje. Dewe into mina ngipha. ngibhedile ngibhedile phansi. Ngiyilokho nje mama. Bebe ngijime ithathe. Ayibek repeat. Yeah, man. 1.5 mkhulu.
Kana ngibuzo esihle kodwa inkosi yami ingane esho ukuthi ngibafetha ngicabanga ukuthi isesikoleni ingane. Yeah. Icrawl is okay. Yeah. Nah, mahali ke mpisi yancane laba mfethu. Ikole ivaliwe manje. Kanjani ngoba ikole kuyabhalwa manje? Siphi izikole ezivaliwe nje manje? Zobongekho edisofeng ngomgqibelo yabangibizanga edisofeng bangibizanga. Iphumile bafethu ingoma iphumile iyashisa futhi kakhulu. Yabona bantu bajikisa ukuyithokozela sonke ngizancane ukuthi bafethu sidlale kakhulu. Sidlale bafethu ade ngoba ngasisihle. Yeah, boys. Sibona ukuthi angikhipanga ingoma kakhulu ngibenza 2 song. Ngibenza 2 song. Kanti ngibani no quality futhi. Mina ngikhiphile quality ngicabanga ukuthi kuba unyaka ozayo. Kodwa uyibaxile cha ngiyabonga kakhulu mfowethu. Bathi ngishayile le ngoma. Kakhulu ngishayile izandla. Ngishayile izandla mangconya ngihlele ngishayile izandla. Bathi lokhu ngirepeat sinothando ngiyabonga. Yona into esifunayo le. Yona into esifunayo. I think yona ndlela manje sikhombisana ngayo uthando. Kuthi okay uthando ya. But ingoma mayimnandi. Yabo. But ngendlela ehamba khona ngiyabona ukuthi abantu bayayithaksela futhi imnandi. So ngicela ukuthi nabangakayizwa mhlawumbe bekwazi ukuthola ithuba lokubeyilalela. Nginesiqiniseko ukuthi bazoyithanda. Nala emavidweni bafethu ngishaya amavideo ngiyakhomenta nami ngiyakhomentela ngiyareposta ngiyangitheka ngiyaniposta ku story yabo sikhanda nje sound kuba mnandi nomunye umuntu yabo akekho umuntu ongabalekile la ku TikTok ukuthi unama followers amancane mhlawumbe nama followers ake ngithi nama followers ngiyabekisa 500 noma 5 5 ama followers 5 now 5 yabo umkhulu ngoba ngesikhathi wenza video yami kuleyo 5 yakho mhlamba ubona abantu abawu4 babuka abantu abawu4 bayayibona ivideo yabantu abawu4 lo bese yayichana nayo wenza ivideo uthola ukuthi lo uno 20k yena uyabona sonke nalo no 20k naye kulaba bakhe khona ozobona kuyo no 100 naye yabo hamba kanjalo nje ube nje hawu madoda inkosi yezinkosi ngiyabonga imnandi ingoma yakho budo mdala ngiyabonga bafowethu ngingajabulela nje namhlanje asibeke nje ku 100k bafowethu ngigcine nithi angazi noma take 69k viewers lapha ku YouTube kade ningibhalela la angakayibheki kimi mina because ngisebenzisa yona le phone kuphela nefone yodwa ngicela nithi la ko 60 so ngicela bafowethu ibeke repeat bathi 71k manje angathi uyabona ke sithi nisibeke 100 ngizokwazi nami ukwenza ipost at 100k
bese ngiyabonga yabo at 100k yeah frequency posted 100k viewers on YouTube ngiyabonga kakhulu so asiyiphushe bafowethu asiyiphushe umnyandi ngoma yakho bro mdala thank you ngiyabonga kakhulu ngiyabonga ngokubhala lengoma le bhuti bucabangani bengicabanga ifike ukuthi okay awuthi ngibhala ingoma yothando yabo okay nje ngijabulile noma ngibhlungu ngathi awuthi ngiyenze ukuthi ngihlungu ngoba esikhathini samanje abantu abaningi balima lothandeni ake ngiyenze ngazuthi ngihlungu othandweni yabo ngase ngiqala ngithi uthi uyangithanda kodwa udlala ngami yabo ngithi mina lalela uthi uyangithanda kodwa udlala ngami simple bona lalela wena lalela angiyeke ngivume ukudlala wena mina yabo ngikunika uthando wena uyaliphula inhliziyo yami uyayikebhula yabo into maskandi ke lo wethu sifuna into elula thina yabo sifuna into elula singafoniki into ukuthi emfuleni kwasha wacima sahlangana ngazi kuphi isibeni sobaba njani thina siqulela nje yona vele into yokuthi simanje yabo ontanga yethu and then bese sibhekanani anokuthi omunye umuntu ake ngithi akusiwe umZulu but ekwazi ukudlala leyo ngoma maskandi ingamnjuma maskandi nje ngqo yabo iyona into sesibhekile ke mina kakhulu ngokwami kakhulu ukuthi yabo bese akusekudla kwakho lo ukubhekebheka bhuti usesikoleni ngiyabakhalela kuyabhalwa manje esikoleni umfana manje kuba nje namasayisi ngoba labo uhlala kuphi enqodo ngisemambulwane isigodi inkabe yami ngisemambulwane khona nje imoto yakhe ePauliva ngisayibona athi mnikhona ukuthi phela isabonakala ngoba ayisenayo inamba plate ngaphambili so sakwazi ukungibona mangisa usungibona mangiqeda ukudlula uthi hayibo ukuthi uzalweni yeah amapanda u650 ngiwapi mina ngivukela ngamanzi ngathi nebo ngishela nje amanzi ya impahla zeCrawl ziyatholakala online yayikhona online shopping ephi ingane yakho uyona yiphi ngoba phela nginezingane nengane ezo3 usho yipika eduze mani ngazi bathini Eastern Cape befuna ukuthi eduze man but eduze mani basho amnandi kanjani somkuthi umfowethu yebo unjani hayi izwi lishile umkhuhlane oshisa ivoice ayibafuthi ngeke ningibuze ngama price hayi abantu funa ama price abani nobhala ukuthi Crawl Clothing Company lapha ku Facebook nani ngizobona yonke into ama price yabo khona yonke into hayi
Oh. Utanini Eswazini bengikhona Eswazini last month. Yeah, bengiseswazini last month. Angazi ukuthi ngizobuyela nini. Bengiseswazini. Babe ngiqala ukuya eSwazini. Inkinga yaseSwazini umuntu atholakala nasefonini. Network masungalapha I don't. Namhlanje udlalela ingoma. Anginayo enye ifoni ngidlala ngayo ingoma, ngidlala yabo. Iyo lengene ngayo la soma nje idlaleke ingoma namhlanje. But uyayazi indaba yomdlalo osemsinga weyikole nge-22 November. Yeah, ngiyayazi. Cabanga ukuthi ngizobe ngikhona emsinga. Noma ngaka-confirma yonke into but nge-22 November ngathi ngikhona emsinga ya. Ifikile leyo ndaba kimi. Bafowethu-ke ngizacela ukuthi ngicabanga ukuthi bafowethu isikhathi sokuthi-ke siyodlala ingoma manje enyuka ama-viewers. Bathi dumela. Ukaya bathini ngeSotho. Oh, re teng ga re gisa o bone. O ifihlile go gae. Ye kwatshisa. Start utlalela. Re teng mone. Re teng mme. Bathi molo tata. Molo. Hayi ngazihambile indawo zesemakhaya. Ey, basuke bengangibizanga. Ngathi nokubona ukuthi kuma event amaningi akamaskandi kakhulukazi angijwayele ukuba khona. Yabo, angazi ukuthi benzakalani. Angazi. Yabo nje bengekho emcimbini kaMzukulu. Angikho emcimbini kanti encane. Angikho futhi emcimbini kaMenzi. Yabo. Angikho. Angazi nami umaskandi kwenzakalani but ngikhona. Uyabona ukuthi vele mina ake ngithi the most performance engiperforma kuwona kusuke mhlambe kumaskandi ngisuke ngingedwa noma sibo 3 noma sibo 2. Ayi yabo nje mayi umaskandi bangibiza bezinye vele. Ilona bad enginalo kodwa ke siyofika isikhathi ngelinye ilanga. Yebo. Siyaphila. Siyofika isikhathi ngelinye ilanga yabo. Angike at Red Town lapho kubiza bonke abaculi. Abamzulu bengekho. Nakumenzi futhi angekho. Mawunebhadi unebhadi nje. Kodwa nje into ungamele uyikhathaze ngayo lena. Uzolunga. Ngikhona yabona nje ama-performance engiwaperformayo ingakho ukuthi emaskanda bangibiza kakhulu. Ngikhona khona i-performance nje yabo weekend ngizobe ngiseCosmo la eMaboningi and then bese ngiya futhi eCosmo City mangithi ngiyabheka kuleya post mhlambe khona mina khona indlondlo emnyama kubo Naledi kubo Scotch Maphuma kubo DJ Tira ngithi yabo ama performance engihamba sacela ufike emzimkhulu nge-24. Okay siyafika. Akuzolunga ngasabi mfuthu ngamnankingi. That's why ke bengiphendula lo sisothi waye ngangibona uma performance ngihlezi ngekho kuma performance asemakhaya. Cabanga ukuthi uphendulekile utholile reason yakhona futhi. Kodwa ngizobe ngikhona enquthu nge-24
naseBigville nge-24 umcimbi kaMfezi ngikhona eNquthu umcimbi kaBig Zulu i-homecoming eBigville ngikhona futhi ngicela ukubona East London phela inina abantu enisenza ukuthi silando nani yabo so futhi into engiyibonayo ukuthi KZN njengoba nithi wayengezi asibaningi singabaculi eKZN yabo so even noma kuthi umuntu ucabanga mina ngiyabeyisa kuthiwa hayi no asithatha usibani yabo because sibaningi so lapho Eastern Cape kumnandi mabekhonzile nje bakuthanda inhliziyo yakho konke ake ngithi koLesotho ake ngithi koSwazini njengaseSwazini ngiye ngaya zonke indawo so emakhaya vela emakhaya la ngibizwa yabona nje ngiyabona kunenongoma festival angikho kunani kambe futhi bekune 150 eMnambithi ngiyathandwa kakhulu engekho futhi eMnambithi 150 Maskandi festival but nje siya mina sizinto ezingikhathazayo yabo akusizona izinto ezingikhathazayo lezo mina nje mangibona nina ku WhatsApp ngiyajabula yabo TikTok ngiyajabula sidlala ingoma sikhiphe ingoma kube mnandi vele mina ngiyisebenzela ke angibhizi ngomculo kuphela ningi izinto engibhizi ngazo so nje vele ngiyiyo mhlawumbe into yenza ukuthi ngingabi naleyo nto ukuthi why ngingafanga emcimbini ukuthi bangivalela yabo because manje phela uma umculi uthola ukuthi izinto zihamba kahle amagig akahamba kahle ugcina usuyohlala endaweni mhlawumbe edurayo yabo so thola ukuthi awubhukwa ke inyanga yonke yabo usuyaqala ukhala kubantu ukuthi why ngingafanga mina osibani bangivalela ingokhandeka inhliziyo ebhlungu ngoba awusenayo imali yokubhadala irent yabo so vele ke mina ngiyisebenzela mina vele ngibhizi nje ngento zami so mhlawumbe yinto yenza ukuthi ngingabi lo muntu othi hayi mina ngifaka emcimbini ukuthi nana ingoma zakho zitholakala kanjani mfethu zikhona ku-YouTube iphumile mfethu ziphumile uba for uthi bukhona ngamalini i-booking akusiyo kodwa into yokukhulunyela nje edlangalaleni ingoma zitholakala kanjani zikhona ku-YouTube iphumile ikhona bapho khulasi basematohoyini ndoda latohoza ibandla lokishila la ku-repeat nensimbi yomlungu siyabonga mfowethu ukuthi ngeSunday ngabe ngikhona la eGoli ngifunda isitayile esisha bafuthu mina umuntu wangena epage lami wakhuluma into ephambene engekho right ngami yamblock engaphinde ngibone lo muntu loyo angazi ukuthi usuke efunani vele usuke efunani nase-page lami nayizongikhuluma kabi engangifuni vele nje block ngaphinde ngibone block ngaphinde ngibone sengisebenza lo msebenzi kanjalo angiphala nje abakhuluma ngami into engingayithandi engekho right straight ku block vela awufuneki la mina la khona abantu abangithandayo kuphela wena usongena ngesinxele ke ngithi amasondo umntana bese egoqwe futhi izwe lezi lapha phezulu yebo
senzela ukuthi niyibone kahle ngoba mayigoqekile nje uyasizakala kodwa ngomsabuka ukuthi uhamba nakuphi okay mfethu akunakinga waqhuba usuyibuyiselele ningoma zakho 1.5 usuyibuyiselele ningoma zakho hey ndoda ngithi ngiyadlala izolo kanti bengidlala ekseni usothi ngiyidlala ngisayithola isithalo uzozana nethembisa 16 December ngizoza ngayi 16 December ngikhokhile manje kuseni okay futhi awenze kahle hayi ngizobuya qoqa bafuthi aniyeking solo bafuthi nolanda ithombe zami madoda namanje aze nginikeze ithombe zami bafuthi yazi into ngilindile ndoda thola nevideo kunevideo lapho engayishuta nobasi namanje ngaze ngiyithola eParkville ngizonga 24 December homecoming ka Big Zone No, it's more than an hour. okuleso It is. ngathi khona I'll make them Monday, so no. yeah It's ayina ifithi ingoma lapho lapho nje wa right wakho sawubona kuthi sanibona ninjani siyaphila sesovala ulife ngoba sisafuna ukudlala le ngoma emnandi le Ngicoma mpema yakaqondana sengiyabonga futhi kakhulu ngiyeza lapho bhuti ngizovela ngeke usangithola ngiyahamba nje manje Actions yebo hey bhuti omdala sawubona kunjani uzanini kanongoma kanongoma ngisagadile nami kodwa ngibona ngizoba khona kunomcimbi ozoba khona ka Bhuti Ntshata athi hayi bebe ngayithola ifoni eqhamuka ngakubona ukuthi ngiyadikeka besicela uze Mthatha ngizoza Mthatha kanti ngihlezi ningibhuka eMthatha ngiyazi noma kanjani eMthatha ngizoza azongibhuka nje khona ibooking yaso Mthatha angazi ngeyinga December Njani bafu? Se-right futhi? Yebo. Yebo bro. Uyoza nini eMthatha? Ngizobona ngoDecember nje kodwa nje ngizofika khululeka. Uma kanjani?
ilapha ngani iflungazi ngapha awunami ngiyafa ngibambile impela nje la ngiqashwe bafu kuphi mfowethu nowami umsebenzi athi yazi ukuthi perform ukugida kuphela mina wami umsebenzi anginawo umunye umsebenzi engiqashana kuwona ngenzile i-duet ngicela uyobheka okay ya ngizohamba ngiyishare ngiyoyiposta ya naku-story sami uyibheke uzoyibona wonke umuntu wenza ingoma yevidiyo yami ngiyamposta lapha ngiyamposta ileyo bhuti omdala ejeni awusho leyo awasekho-ke la manje i-material yakhona isatholakala lapha angeke saba khona straight kuyabhedla ndoda lapho besakhane ngena futhi abantu bewathanda ayisibulele nathi i-material yakhona isatholakala awukho vele extra small loya kuyabheda uyabona kunjani ayiwe eBergville uzoza yini nge-27 kwenziwa nge-27 December eBergville khulumani nabahleli bemicimbi bangakini beqasha ukhuthuza bekhona yabo izoba khona-ke lapho ya manje asiwuvaleni ulive siyolalela ingoma lapha ku-YouTube yabo nje la bantu cisha nje ku-repeat kamnandi yabo hayi nibe radi-ke bafowethu awuthi sibaleke bafowethu ayidibane